lamba imizimba engagugi. uJesu wafa at the age of 33 ukuze sibe no 33 years type of body forever. Sithi remain 33 forever. Uma ngabe ungcwatshwe uno-95 uzovuka uno-33 imbonakalo. Then wash ka 33 lizoba khona lapho. Hayibo ngikhuluma nani ayikho into esenzeke eBhayibhelini wayengafa at the age of 40 kodwa wakhetha ukufa at the age of 33 all three babili lapho. And 3 is the number of the fullness of God and the 3 is the number of resurrection. Ngiyezwa yini mayithi ke 33 usho ukuthi semphelele enkulukulweni. Mayithi 33 uthi ngiyavuka phakathi. Nikhona konke la nje uthi ngoba nabathi I am one of those abazoqoka le mzimba. Lalela ngitshela le mzimba le ebisheso iqoka iyobe ingenayo indawo yokufila ipheli. Nkosi yami le mzimba esoyiqoka lapha ekhanda imqondo wethu lapha even our brains will fail to remember the evils and the tribulations. Nokuthi ugogo wafe ngakhona ngeke sikwazi ukukhumbula lezi ngqondo zobe singayikhumbuli into ehlukumezayo. Nkosi yami makuthiwa uyosula inyembezi emehlweni nawo usho ukuthi uyosula inkumbulo yalonke ukuhlukumezeka kube ngathi neyizwa ngisho kuyobe ngathi mawufika kuleli lizwe kuyobe ngathi wavelula awukwazi ukubesebudala. Bakithi izovalwa ipheji lokuphila kwakho ustruglisha nikona sana uhlushwa ngenxa yaKristu izovalwa lo pheji. Njengomama uma ngabe eseyitholile ingane inhlungu intokozo yomntwana ivale inhlungu amthole ngazo azayithole ingane zibo 6 ngoba zise zibo 6 nje uyakhohlwa ukuthi ubeziwele. Bakithi nase ngibuka ngathi umuzwe sethi baba kanti siyithola nini enye ingane. John chapter 16 lithi iBhayibheli emveni uba umuntu wesifazane ezwe inhlungu uzobeletha uma eseyigola umntwana esezithokoza intokozo yakhe idlula yenza khohlwe inhlungu. Inhlungu esizizwa ngenxa yegama likaJesu manje sihleshwa sithi nasemakhaya sibhingwa kodwa nango osindisiwe ushona izinto kodwa abadilika. So masifike ezulwini indlela sobesiyiyo lalela ke ngiyafuna ukutshela ukuthi le mzimba nayibona amen yakhelwe ukwazi ukubhekana nenkazimulo esiyabo. Funeke iyona qala ikhazimuliso ngoba manje lalela uthini umusi uNkulunkulu uthi show me your glory uthi uNkulunkulu kahle kulo mzimba ongashintshiwe lo mzimba lo ongashintshiwe akekho ngibona direct ngalamehlo eyibuko aphili balushintshwe yafuna kushintshwe umzimba wakho ukhazimuliswe ukuze ukwazi ukubhekana nenkazimulo. Ngoba nabayizwa lento ngisho enye into ijoy esiyakuyo le ezolweni ibiza ukuthi imizimba yethu ishintshe ngoba ngeke sikwazi ukujabula ngale mzimba sizovele sifeyinte ukujabula nje. Injabulo esiyakuyo is too much for our body so vele sifeyinte sikhuleke ukuthi ukukhulekiswe ijabule kakhulu. Amen. Ngoba nje kuthiwa ijoy esiyakuyo kuthiwa it's unspeakable and it is full of glory. Now I cannot take galama emotions amajwayelekile ngithatha ijoy yalapha ngiyofeyinta umzimba cannot take it ngiyohleka kakhulu ngize ngiyefeyinta. So kufuneka lo mzimba wenziwe njani ufane nendawo engiyakuyo esiyakuyona. Akusekho sathana masuthu akusekho sathana olwana akho sono ozolwana akho rent ezulwini befese Jerusalem. Ekhaya siyakulo asirenti bakithi akho nogesi wekhaya ngiyangizwa akho namanzi akhokhelwayo nengubo esizigqokile azidingi dry clean. Bakithi ngeke ayini uyithole ezulwini
Ayinuqede khona la emhlabeni. Amen. Bahamba esitrathini segolide nabo bayahamba lapha ikazimuli isihlalo sikaJehova la i-Golden City yonke into is-gold. La umfula lo wamanzi okuphila aphuma phansi kwesihlalo sobukhosi. La kunemithi etshaywe eceleni kwalo mfula ngapha isitrato segolide nangala isitrato segolide negolide lakhona liyi-glass li-transparent ukuze likwazi ukureflecta inkazimulo. Manje-ke ayikho iredi akho ngishiye phela ngeke ushone phela idumu nje ngishiye manje. Lalela ngitshela nilalela masila asithandaza kuthandazwa kuyadunyiswa phela. Uyakuzwa ke manje umuntu la ethi no ayikho asikhale isiqede la. Oh ne lapho asikhiphi madimoni. Hapo Satan yakuba no ayikho lo fire ngeke fire ngoba masiyayizwa leyo. Lalela ngitshela ngiyafuna ukuyizwa into engifuna ukutshela ngiyafuna ukuyizwa ngento engitshela. Kunomuntu la okade vele yazi ngitshela ingakho ukwazi ukuyamkela ingakho ungayiphikisi ngoba i-content vele ngaphakathi le yiyo lento ethi ukhona uNkulunkulu ngithe kuwe yiyo lento enza umuntu mayibona abantu benkonzweni athi umuntu ehlela abantu uzusibeke why ngoba i-content emhluphayo ekufuna ngabe nawo lapha. So bengeke nizwe lento uma ngabe ingekho into eyazi awunezwa ingakho umuntu mayinikwa umuthi mhlawumbe iphilisi lekhanda after about 15 minutes ubuhlungu bekhanda benzeka ngoba iphilisi likwazi ucorresponda nomzimba kwakhona like izinto ezingazi iphilisi no nala awulitsheli ukuthi ngicela uze ekhanda njengoba ngikufaka eswitch leki nje lifika leswini belithathwa amasotsha khona kunezinto ezilithathayo iphilisi zilise la lidingeka khona after 15 minutes ikhanda usaliswa. Wena unezinto ozaziyo ungazazi. Unezwa umzimba wakho wazi lonke uhlobo lwamavitamini noma ngabe u15 ama-base vitamin ayixakeki umzimba. Iyakwazi ukuthatha uvitamin C iyovala umkhuhlane, uthatha uvitamin A ithi wena iyamehlweni for vision. Ithi wena ngoba wena kuthiwa i-starch uzokuphendula into energy ngoba manje ufuna ungene kuma-muscles ngoba nawe uyasebenza umuntu. Ingakho uma ngabe umuntu eshayeka kabuhlungu ubone sekuvuvuka kusuke kwagijima amasotsha ayophuthuma ukuthi kwenze njani. Ayatshelana atshelwe ukuthi phuthuma nendaweni ethile khona-ke ngesikhathi ukuphuma ubovu kusuke kwamasotsha afe empini. Manje ungacaba ukuthi ngikutshela wona ingqondo yakho nje ethukayo kodwa umoya wakho ovela ezulwini uyayazi into engikhona engisho ngoba manje le Jerusalem uvela khona umoya wakho wena unephathi la kuwe evela kuNkulunkulu. Ingakho idaba maseyidabwe ngaphela siyaye kucula amaculo ekwayito yonke zicula amaculo enkonzo Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Yeah. Manje ungacabanga uma ngitshela indaba zezulu.
wonke uwena uyaqala usizwa ukhona uphathi inephathi nakuwe uyayazi le nto ngisho mangithi uJesu uyasindisa kunephathi nakuwe emazi uJesu ngoba ivela kuwe. Uthi kwenziwa yini ingane ingakaboni nasemehlweni kodwa mawuka yathinta ibele itshela iseseswini uthi mawuzinto ngathi ukhamisa manje-ke wena uyimfihlakalo ufihleke nakuwe ngeke ngijuluke ngisuke kude kanti uzokutshela into ongayazi uyayazi into engitshela wena ukuthi ingqondo yakho ubingayazi manje ngizokwazi izinto oyaziyo. Yikho lokhu ubuya njalo nje nangalesi khathi kunizulu ubukho ucala ukuthi utonswa yini. Ke sibone umuzi wasekhaya kuthiwa it's a city four square. It's a city four square. It is the home elungiswe uNkulunkulu. Its architect is God himself. Yes. It is not made by the hands of men. Yeah. This golden city. Thank you, Jesus. Hallelujah. Enkasimulweni asho sonke enkasimulweni. Umuntu welikhuluma lokho namhlanje. Ngicabanga ukuthi ever since ngiqala ukukhuluma ngokuya kaJesu angikaze ngigcizelele indaba yenkazimulo ngaleyo. Ngesibuye sizwe la 1 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4. Incwadi yabaseKorinte besibili chapter 4. Incwadi yesibili kwabaseKorinte ngcono ngibize kanjani. Ayikho incwadi yesibili. Ayikho incwadi yeKorinte besibili. Abeka ngokuSeKorinte besibili. Ukhona incwadi yesibili ebhalwe ibandla laseKorinte. Ngakho lokhu funda verse 16 and 17. Ngakho asidangani kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Yes, correct. Ngokuba usizo lwethu olululana olungolomzuzwana luyasisebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo phakathi. Yes. English. Therefore we don't lose heart, even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Yes. For our light affliction, which is but for a moment, is working for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Exceeding eternal weight of glory. Exceeding eternal weight of glory. It's eternal. Amen. Now look at your home. I mean, you can't describe it. Not your hand. Uveze kancane nje ukuthi siye endaweni enjalo. Now uyazama lomzabane. Uma ngabe uhlulekile, uma ungazange uthathe ithuba lokuthi ufike in this new Jerusalem. Engathi khona uzophelela. The second. Amen. Khona usathana kayifunela ukuthi ufuna siye khona and asiyeke manje ngoba nabathi angisayi soko ngoba nabathi ngimile la kuJesu ngilinde uJesu ngoba nabathi my coming salvation is at hand. I'm looking forward. Now must sifike kwizulu elisha umhlaba omtsha ngoba yes noma ngabe seyixoxa kuphela 1000 years kuzobe ngeke isikhathi sisichithile. Uma ufunda Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2.
Yeah. ayisho sonke kumnandi bala funa verse 3 chapter 2 verse 3 Among whom also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature children of wrath, just as the others. yes But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. yes By the grace you have been saved, hey Siyabonga. and raised us up together, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus, that in the age to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness towards us in Christ Jesus. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God pre-planned beforehand, that we should walk in them. ngicela uphinde ke man of God ukuthi lapha verse 7 That in the ages to come, in awuphinde lo ndawo that in the ages to come, ages to come asho sonke ages to come ages to come, that's eternal yeah, that's eternal future kubeka that in the ages to come, he might show the exceeding riches of his grace in his kindness towards us Guess what? in Christ Jesus. It will take how long Ages. to come? busy showing us the exceeding Exceeding riches, of his grace. Hey, after 5 million years uzothi uNkulunkulu nakho kunye ngibonisa khona hey, bakithi. after 580 million years uzobe sathi hayi lokho ebese limbonile akwanele kusekhona okunye futhi Hey, Kusiyami. the exceeding riches of his grace Hey, he will be busy showing us hey, verse 7 this is hey. kuze kuthi esikhathini esizayo abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithina kuKristu Jesu. athi esikhathini esinjani Sisizayo. abonakalise ingcebo enkulu yomusa Usawakhe. Hey, verse chapter 1 verse 18 uthi Ekhamisiwe amehlo enhliziyo yenu nize nazi okuyithemba lobizo lwakhe nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele. kezwa kanti hey, ingcebo yenkazimulo nikona bazana hey, Kusiyami. can I tell you something Yeah. ingcebo yomzalwane inkulu ngendlela ukuthi igcine emazulwini Hey, 1 2 ingcebo yomzalwane inkulu kangangokuba isibambiso sayo uMondle hey. Yeah. ngamanye amazwi uMondle ufana ne-title deed Yeah. le title deed iphethe konke noma iphethe umhlaba wonke ngowonisha Hey, Kusiyami. noma ngakaze ngubona Ah, ngenxa le-title ngitayitele ngitayithe. amanye amazwi uma ngilifake ekhukhwini i-title wonke u-30 hectares of the land Usephaketheni lami. Hey, Kusiyami. Angingabezwanga Hayi, ukuthi abayisona. Yithi mina Hayi. ingcebo yomzalwane inkulu ngendlela ukuthi amabhenki angeke akwazi angaqhuma Hey, Kusiyami. gcina ingcebo yomzalwane Hey. ngoba umzalwane uyindlalifa kanye noKristu Hayi. ngiyangizwa Hayi. ngithini Uthemba. uKristu kanti yena udlala iphifa chapter 3 John 3 verse 33 verse 33 verse 33 bazomcorrecta
John 3. Verse 23. Yep. He who has received his testimony has certified that God is true. For he whom God has sent speaks the words of God. For God does not give the Spirit by measure. The Father loves the Son, Yeah. and is giving all things into his hand. Oh, yes. This way. Hey, Been another verse. the Father loves the Son, Who is the Father? God, Who is the Son? Jesus. Now God loves the Son. Hey, And how does he express that love? giving all things unto him. I shall also get all things. I- I shall also get all things all things are given to Christ. given to Christ. Show me soon. Hey, No, no. Uyise uyayithanda indodana wanikela konke esandleni sayo. Who is the guy? wanikela lonke esandleni sayo. Ebese ngala kwi-Revelation bheka ngenze konke kwaba kuhle. Hey, Usho ukuthi ngamanye amazwi usenza izulu elisha nomhlaba omusha. Ibona uzalwa ebese ethi ke onqobayo ke. yes. Banonqobayo konje. Ozelo. Ozelo. Wonke okuzelo uNkulunkulu. Uyakhonjiswe. Hey, Now, onqobayo ke ngiyomenza ukuba abe yindlala efaka konke lokho esengikwenze kwaba kuhle. yeah. Manje makuthiwa sizindlala efaka yena uKristu. Ningibhekile no? Yeah. Usho ukuthi ke konke which belongs to Christ belongs to us. Hey, Njengoba sikwi-engagement noJesu. hey, Nkosi yami. We are espoused to Jesus. Also espoused. Espoused. uJesu is spouse sakho. Hey, Nkosi yami. Yeah. The moment you say yes to Jesus, ufakwa i-engagement ring kamoya kaKristu. Right now, you are engaged to Jesus. That's also engaged. Engaged to Jesus. When we reach heaven, we will enter into marital ceremony, Hey, bakithi. and the marriage officer will be God Himself. Hey. As you can see there, that is Christ there. That is the type of the church there. Hey, Nkosi yami. But yes, one of like this. Hey. Ungamthatha uKristu ukuthi uzosibuka as a group of many Christians, uzosibuka as individual. Hey, Nkosi yami. That is why sikwazi ukuthandaza sonke kanye naye, kodwa usizwa ngathi kuthandaza umuntu. Hey, Nkosi yami. Now, akuzuba lento ngeke ngoba noyizwa ngikhuluma. Hey, Nkosi yami. Amadlebe ami mayilalela abantu bekhuluma i-dimension ekuwe amadlebe aka alalela kwi-dimension yongakwazi ukulalela abantu ababili ngesikhathi esona. Hey. Ngizwa. Yes. Ngithi i-dimension amadlebe amalalela kuyo awakwazi ukulalela abantu ababili nabathathu bekhuluma ngesikhathi esona. Kodwa amadlebe kaNkulunkulu alalela kwi-dimension. Hey, bakithi. Noma ngathandaza 5 million people bezwa bonke abaphendule futhi one by one. Hey, Nkosi yami. So ningacabanga ukuthi uNkulunkulu masifika lapha siyoshada noJesu siyigroup siyibandla of billions of Christians uzobe esithatha as a group uzobe sithatha as an individual. Hey. Ayingenze umsebenzi. Umuntu ofunda indaba ku TV nikhona bazalwane Hey. bangaki? Umuntu ofunda indaba uyena kodwa uvela ama TV amangaki? Uma evele kule TV la ekhaya ungathi akaveli wena Hey, bakithi. ungathi uphelele kule. Hey. Kanti nakule naye uvele phelele akutholakali ayikho lento ukuthi i-TV yakwaSibanibani izothola ikhala lakhe eyakwaSibanibani ibona indlela yayo wonke ama-TV that's what Jesu engena kimi ephelele eyedwa aphinde angene kuwaphelele Hey, Nkosi yami. angene nakuwena futhi aphelele Hey. kube ngathi ungene wedwa yingakho abantu basesontweni la abangasindisiwe bathi njengoba sithi ngikwenye uJesu sesiyotholani-ke thina ubacabanga ngalo nje. Kanti uJesu ngomoya ongcwele uyakwazi ukungena ebantwini abaningi eyedwa. Amen. So masiya emshadweni wasezulwini ningilalela. Siyongena kube ngathi uJesu ubuka wena wedwa akababoni abantu.
Ubana baseyizwa ke manje. That's why mawuthandaza awucabangi lokho njengoba ngithandaza nje. Mhlawumbe khona ababili abathandaza ngekhle manje. Manje akazi noma kunesikhathi sokungilalela uNkulunkulu kusiyami. Mhlawumbe usawulalela uzabe nothandaza ngakho. Uyacabanga lokho, yabuza uyacabanga lokho. Masithandaza sonke siyezibuza ukuthi ungabe usizwa kanjani ukuthi sithandaza sonke. Umfundisi ngathi ayiqonde nathi umfundisi ethi sithandaza sonke. Manje uzosizwa kanjani? Wathi njalo omunye emthanda siyemthandaza ngasekuseni ngo-5. Wathi izolo ebusuku belikhonza ngiphume ngothele. Hayi angibona nayinkulunkulu sevule ngalesikhathi ngo-5 sekuyinina futhi ekusengangala. Haleluya. Umcabanga kanjani uNkulunkulu? Engqondo kabanika yakhe na. Umcabanga siyothandaza sithi baba sizakuwe evuke ngoba nabathandaza kanti uNkulunkulu akozeli akathi mfundisi umgcini ka-Israyeli. Hey bakithi. Akanakuthoma. Akaniphosithile. Ngoba nabayizwayo. Hey. Hallelujah. Siyabonga moya. Thank you, Jesus. Now the glory is awaiting us. Inkazimulo. Inkosi zobekushaya phila. Uthi uJesu kubafundi bakhe lesidlo esisidlana siyagcina la emhlabeni esilandelayo sosidlana ngezokuphila. Uzobe kudaki kudeliwe. Imana kuthiwa isinkwa sakhe ngoba nabasi seyinkosi. Abantwana b'Israyeli badla isinkwa seyinkosi for 40 years. Badla isinkwa esiphekelwe iy'ngilosi. Iy'ngilosi azidlele ukulapha, zidlele enjoyment. Ingakho lokudla ezikudlayo kungazenzi ziyeli nencane ngoba yikho esukwini. Ngoba lapho siyabuzwa umoya. Glory to Jesus. Siyakwenye indawo, siyakwenye izwe. Malibonga malenkosi. Siyofika kukhona imithi khona, siyofika kukhona amahashi khona. Siyofika kukhona idalwa ezinamakhanda amane. Siyofika kukhona izinto esingazazi. Ezinye azibhalwanga encwadini ngoba kuthiwa besingeke sikwazi ukuyithwala incwadi. Mangabhalwa zonke izinto. Sibhalwe lo portion, okuningi sesiyokubona masifika. Uma sesingena kwiseremoni noJesu, sesingena kwiseremoni kunesikhathi lapho zokwethula ibandla, licula amagama okubonga, iwudle lahlatshwayo. Ahleli kuJesu ibandla kuba nje limelana nje kanjena nje mhlambe liphele liyofika ngaseLundi kumikwaya yebandla. Mhlambe liyodlula ngaseSwazini liphinde lehle liyofika ngako-Port Elizabeth. Lemile namu Jesu uhleli lapha liyasho liqula libize negazi phakathi ukuthi wasithenga ngegazi lakhe. Nkosi yami. Kunesikhathi lapho ibandla lizokwela ithule khona lingathuli-ke bese kusukuma iy'ngilosi zonke zezulu. Zisho ingoma, giving honor to God. Hallelujah. Si-appreciate ukubona abangcwele. Kuyaphithizela njengoba ngikhuluma nawe esonweni. Kuyehluka kwenyukwa ngoba kuyaziwa ukuthi umakoti uyasondela kwezi. Nkosi yami. Ngoba nabathi angingasayi. Glory to Jesus. Vula amehlo akho. Nengoma isho njalo mangabikho okusalayo. Umhlaba ngcwele bebizwe. Into zomhlaba ziyaphela. Amagugu aleliswa salamathuleni. Haleluya. Into yasemhlabeni ukuthi usayidla ijabulisa inyama kusasa usuyagula. Haleluya. Yes. Uthi uyasijabulisa ebheshini uyabuya usunamanxeba. Kodwa intokozo esiyibekele. Intokozo esiyakuyo. There is no sorrow. We can join those blessings. It will take us eternity to exhaust the riches of His grace. Hallelujah. Kuzosithatha imunaphakade. And imunaphakade, it's time that cannot be measured by time. Isikhathi esingenamkalo ngesikhathi. It is the timeless time. It is the time without the end. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Forever and ever, joy only. Forever and ever, glory only. Forever and ever, hallelujah. Siyathokoza phambi kwakhe.
Hallelujah. Spend his now and give him glory. Hallelujah. Let's give him